Yesiyakumoshakele sisezole eMzambia kwamshaya zafe khona emabhodini. Ya la izinja ziphuma khona. Another one from Alexandra uye lo. Chiphima Orange the ghetto professor. Ngizobona iolady laka asasemahle amantombazana ala ekhaya igama elihleke lelo. Uyamisbehave umntwana ngapha usase ku primary. Indaba sokubuya ebusuku uma olady yakhala. Ntshontsha imali seqalile uzograduate agcine seka criminal and a crime doesn't pay. Umjolo. All right, asingene ngaphakathi isitholeleni. Yonke indaba ningayuzwi ngami. Uhleziphi Maphanga ngina 42 ngihlala eZola 2. Umntwana asemahle Maphanga una 12. Uyatshontsha uyahamba abuye ebusuku akasalaleli violent. Ulwisa usisi wakho omdala nasesikolweni bane problem yakhe behavior behavior kabi. Uyadelela. Asesakhiya sampanisha sometimes ngimpanisha ngingamkherisi imali esikoleni because ukhwela lunch box nemali. So ngimpanisha ngamnikeza imali but still uyatshontsha manje ama perfume impahla zakasisi wakhe azigqoka ukuthi ugqoke lapha I don't know. So unethendency ukuthi makabuya esikolweni afake impahla zokuchange esikolweni aye la yakhona afika ahlale lapha change makabuya la abuya agqoka uniform unamanga futhi kanjalo nje. Yazi right now ngiyasuspect ukuthi ukhona into ayenzayo because I don't think ukuthi adolescent stage le esemphethe ngalendlela lokuthi izolo ubelwa nosisi wakhe. Izolo ubelwa nosisi wakhe and ayifani naye umntwana quiet. So uma sesekayenza so uyangithusa so ngicabanga ukuthi mhlambe or uyaphuza or uyabhema or wenzani I don't know because uwestern lasi simshayile nobabakhe samshaya nix kwafana wena sengumntwana otratshiwe ongakaza umntwana ongashaywa umele athuke phela ukuthi nix nayizolo we did the very same thing nix safonela amaphoyisa sitshela ngama rights ukuthi unama rights ngeke bamthathe nani noma bathi ubulela umuntu ngeke baze bamthatha yike into abazoyenza. Sanibona mama kunjani? Ngiyaphila nje. Siyaphila. Ngegama ngoIsrael Matseke Zulu. Uma Orange. Uhamba noJiyana umqondisi. Ngiyazi ukuthi njengoba usibizile so sisi awusibizanga mahala kunenkinga. So ngaphambi ukuthi simoshe isikhathi asingene phezulu kwendaba yini inkinga le osibizele yona? Umntwana uyahlupha. Uyadelela. Uyaphendula mayikhuzwa. Ubuye ebusuku akalaleli everyday uya ngo8 mawukhuza kusasa ubuya ngabo 8:15 enza nje umathanda esikolweni uyadelela bothisha yinokunye futhi kuningi nje ukwenzeke nje in a short space of time kahle lendelelo yakhe icale kahle ngi20 zaka February 2026 manje February manje 2026. So igama ubani mama? Mina nguHleziphi. Hleziphi? Sikhuluma ngomntwana no how many years? Una 12. Una 12. Okay. Okhana lemikhuba le iqala manje. Akakulaleli. Uyatshontsha futhi sengikhohle ukutshontsha. Uyakutshontsha la endlini. Mawucabanga yini ebangela ukuthi atshontshe? Hey angazi. Uyatshontsha imali, uyatshontsha ama perfume, uyatshontsha impahla zikasisi wakhe ayozigqokela ngaphandle abuya akhumulile. Angimazi ukuthi utshontshiswa yini because ngiyamnika imali akukho angakutholi. Last born nami nabantwana abayi2. Uyamthengela impahla. Akukho angakutholi. Manje lezi azitshontshayo uzitshontshelana. Akushuthi akathani ufuna ukugcoka lezi akasisi wakho umntana. Ufuna ukuzikhethela ibrand. And then esikolweni yaphasa kahle ba happy kabe esikoleni ngakubonisa nama report wakhe manje. Akakazi aba ne problem esikoleni hlakaniphe kabi futhi. Abakaze bakubiza esikolweni bathi kune problem. Abakaze bakungibiza yimi ngize ngaya ngabatshela ukuthi ngine problem mangifika nabo bathi asivele nathi uqala ukusinika iproblem from last year ngithi mina wayengakaze ngithola uDM zali bathi because umsebenzi wakhe wesikolo omuhle. Ubani igama lakhe? Asemahle Maphanga. Ubaba Asemahle. Ubaba kukhona kodwa sisazwana. Asemahle. So ubabakhe uyamazi. Uyamazi uyazi nakabo babakhe uke wayo nakabo babakhe sithi mhlambe uyahlupha la ngoba bekahlupha kakhulu futhi la it was last year ugogo wakhe wathi ayijabu ithi ngiphumuze ngimthathe u distress kancane wafika le esikoleni bangibize la bangibiza khona esikoleni ukuthi bayambona ukuthi ayi isimo asesafani uyabona nini ufika esikoleni nini bekune exam angayibhalanga ufika late akasahlele kangakahle ila bangibiza khona ke from last year ngasho ukuthi no uhambile uyohlala nogogo wakhe because
uyatshontsha kalaleli lapho ke bangakabuye ebusuku kodwa nje bekufanele ukuthi sikhiye endlini Ngicabanga wenzani la suke khona. angimazi and leso sikhathi leso nebeka ngahambi bekumntwana othi makabe esikolweni uyazi akatshelwa uyabuya uyageza ufaka amapijama uyahlala lapha ngaphandle room lakhe une study desk uyazifundela. So manje awusho mama uhlala naye nogogo. So mayihambile nisuke ningazi ukuthi uyephi. Ngiyamfuna mfethu. Ngale nkathi nje lezi makushanga le nkathi mangibona ukuthi akafiki ngawupha 6 ngiphuma umkhankaso. Akaze lala amalundi. Akakaza lala amalundi. Akahlanyiswa mhlawumbe ukuthi usene boyfriend izinto ezinjalo. Uye useyisola. Neyisola. Akazala la malundi. Ubuya ebusuku. Ubuya ngo8. Ethu bebuya phi yena manje? Uthi ukuyodlala. Adlala Ngithi uyaphathena ngeke ahlala ngayodlala yena uyodlala aphume ngenkani. And ubedlala la ngimbona khona ngazi ukuthi manga ngekho la ngiyafonela ngale umngani wami uzola ngithi Zola ngitshela umama abuyi or uzola aphume naye ambheka amfuna athi wazi hamba ekhaya wena hamba ekhaya so manje uyala singamboni khona usedlala la ngabonakala khona lazi khona ukuthi noma mangiphuma angimtholi. I-comment nje yabomakhelwane yomphakathi akaze wathola any info ukuthi maybe kube nomuntu okubuzayo ukuthi or maybe ukuthipa something nje ngaye ukuthi khona into wrong isibonayo. Last week Saturday 2 weeks back last weekend abuya ngalo 8 loyo arofu kudineka ngithi wona so ngijwayela kabuyela lapho ubuya khona uyabo umntwana ngithi khumula futhi nalezo impahla zamasiko ukhona lelo tight athi iskipha leso sithengele ubabakhe akhumule lo tight endlini ukhona umama mina ngihlala ngaphandle emarumini aphume shothi makathi ngaphandle hlangane ne-short yami inentambo vele agcoke lo short ahambe abuyele efensini bekune washing efensini agcoke lo short ahambe aye lapho ukushuthi ngithe mina akabuyele khona. Asibizele yena sibone ukuthi siphuma kanjani. Na njengoba usibona thina namhlanje size la kini ubona kunama camera sihleli nomamakho nawe ubiziwe yini efika kuye emqondweni? Egama lami aseMahlamaphanga ngihlala eZola 2 ngihlala nomama nogogo nomntwana kithi nomntwana kasisi wami. Usibhalele ngebehavior yakho injani behavior yakho? Ngibuya late angilaleli. Okay Ngabo 8. Why? Umama umbhalele ngwana wathwenge ngoba into engizenzayo ngiyahlupha ngilaleli ngibuya ebusuku and like isikhathi sasendlini ngiyasazi ukuthi ubani maka mina ngena ngalesi ngifuna ngaso like mawangithethisa ngifuna ukuthethiswa suke edlala nabangani bami then umama wakhe uyashitshela ukuthi sicoce then masicoce ngibalile nidlala up to 8 khona umntwana odlala up to 8 suke edlalela ngakhaba umngani nami kula eduze nasekhaya kula eduze nasekhaya isikhathi songena la endlini isikhathi bani u6 why ungangena ngo6 Asemahle uthawulaleli why ungalaleli unamadlebe athi amadlebe unakho awuwenza namadlebe ukulalela why ke wena ungalaleli udelela umama why udelela umamakho ngisuke ngikwatile bese naye akhuluma amagama amhlungu bese nami isuke ngithinta bese ngikhuluma nami egcineni sengiyisola. So uyazi ukuthi thina sizokuphanisha awazi sizokuphanisha usuyazi manje. Alright asikhulume ngale ndaba mhlambe njengoba wena ubuya ngabo 8 uyajona ujona nobani awunkosi yami umncane so 12 years yeah ujaheleni wangameli kube ube na 21 or uzibona ngathi umkhulu ngoba unomzimba ufunda ukwenza grade bani 7 grade 5 ufuna ukumithi uyazi ukuthi abafana bayamithisa yazi nowathi ukumithisa yokulahla unangaka umfana uJona naye utobani 5 unangaka u5 29 29 years. He raping was there. Yeah?
Yo. Uhlala phi? Ezola 3. Yo. Uyeza la zocheck. Cha. Yes. Ukuphi yena simboni? Makathi ujola nomuntu ona 29 azange ngiphathe kahle. I don't think ukuthi kunomzalo ongajabulela umntana akho teenage. Ujola nomuntu omdala kanje. Ufaya wena ntombazana. Kuphi? Usibalo uhlala ekhaya? Cha. Yo. Namhlanje ukhona la. Yo. Ubanjwe amaroto wethu. Ama-investigator wethu. U-detective. Oh. Into bengiqala ukuyizwa ukuyikhuluma ukuthi uyajola. Ukuthi uyajola no fire. Into bengayazi. Bengimazi nje ukuthi uyahamba ubuye ebusuku studi akezwe akalaleli uyatshontsha. Mama nihlala nomkhonyana la ekhaya? Mazi. So yazizwa mama le ndaba zonke. Yazizwa. Sithatha indaba kaFire. Sibekele side. But before sibekele side, usebenza ukwenzani? Ushayisa abantwana. I-choreographer. U-Arcade. Hayi mangimbona uFire ngifuna ukumbulala. Ngathi ngambulala nje. Angifuni nje nokumbona ahamba estradeni. Fire. Yini lamanyalo wayenzayo la siwuzwayo? How old are you? 29. 29. Icherry yakho le? Cha. Yeah? Lutho. O yakho le? Uye. Uyakusukela lo mntwana? Yakusukela? Cela sho ukuthi ngamshela ninonqoma nini sahlangana ngokukanjani. Faya lo mntwana uyakusukela nje uyakuthanda nje akakwazi. Ngesandenye ngabiza amaphoyisa. Washo the very same thing. Nanoma sengibiza nina washo the very same thing. Umuntu bekaphika uFire. Mara uFire ngithi ugcile sekavuma ukuthi uyamazi. Bekathi akamazi total akakaza ambone. Uyangazi ungazi ngedance. Utheni wena enganeni? Lutho. Utheni ku? Bengize estradini sakhe same street. Wangibiza wangenisa eroomini la hlala khona. Yeah. Wangitshela the way angithanda ngakhona and mekuthi indaba ethi be private. Okay. Bese nami ngavuma. And then on Saturday besisezola 1 sambona ezola 1. Angazi beka bukuyo performa kuphi. Ngaqala ukumjoyela lapho. Manje uyakuphika manje. Na Sunday ungiphikile. Na Sunday uphika. Yebo. Mara boyfriend yakho. And asimi ngiwani ngaziyo nabantu abadala bayazi. So abantu abadala abahlala same street ku. Babonene abantu abadala. Bangibone angenisa yena la eroom. Okay, so when uyamthanda? Cha. Mara uthi boyfriend yakho mos. Or asithi yilo okushelile. Uyi. Asithi umfana okushelile wasezola. Faya. Musukhuluma manje ngithi manje siyalungisa sikhuluma iqiniso. Akusiza ukuthi uphike ingane isho. Lo mntwana akahlanyi la ekhaya. Iqiniso. Ukhuluma iqiniso ne? Okay. Man, umntwana umfakile endlini. Erumini. Wena erumini. Cha, ngicela ukukhuluma. Khuluma. Yazi kenzakale. Angazi ngingekho. Ngimazi ngabantwana bakithi. There was a day during the week. I think it last week. A week before this ne. Bekuyi Wednesday. Mina ngumuntu orezayo ngama weekdays bese ngiyaperforma ngama weekends. Yeah. So Wednesday yakhona kwakunet ekhaya kuyiphasage nje ngene. Ngithola may1. Yeah. So mangidlula ngaba like hello uzenobani khambani because kuyanetha. Yeah. You understand? Waba like ekhaya ngihamba nomntana kini lo afunda na esikoleni. So mangihamba ngaba like mina ngimangele like usejardini ngaphandle endekanetha. So uma ngeroomini lami ngulomuntu lo usual before ma result ngiyaclean ngichangelele phansi yabo. Ubone lapho ukuthi mina ngihlala kuphi kahle. So ngiyaqhakeka makathi sajola angikaze ngamshela asikaze saqhumana. Last week Saturday njengoba bathi ngibonile besine show la eJabulani Mall. Show mina necrew yakhe siphambane naye so bekahamba nabangani bakhe. So ilento yokubulisana ukuthi shosho yakuphi nakhona bekunetha Saturday if ungakhumbula kahle. Bakubulisana yashosho sibuke perform hayi thina sithunywe mall kwaba yisharp. Angazi ukuthi sijola nini sibonana nini kuphi kanjani. Mina naye savumelana ukuthi sojola. Then wangibuza ukuthi ukhona umuntu engithana naye na.
ngathi mina yebo ukhona makasesihlukene